Yeah. Nansi ke ingane mfowethu iyokwenza umsebenzi kubo ekhaya kubo kodwa ibe umlanjwana. Ithi ingane ngoba sengikhulile senginamandla iyeza ukuthi ubaba wayo akasekho emhlabeni sewashona. Kodwa ikhulele ekhaya komawayi ibiza futhi isibongo asekhaya komawayi komalume. Inalo nilungelo nganje ithi ngahamba iye ekhaya kubo. Ithi ngiyokwenzela ubaba itiye. Cha ayinalo ithi iyokwenzela bani Ubaba owenzeni lapha ekhaya owaziwa ngani lapha ekhaya ubaba wayo into ezala lapha ekhaya izalwa khona uwenzeni uyise cha angithi ayizukulenza le ekhaya komawayi iyolenza ekhaya ngisho khona lapho kubo wayo lapha ekhaya komama uyise wayo wenzeni esithi siyometha itiye nje ngoba oqala ngaphambi ukuthi kuze kufike lapho kufanele iqala icele. Yebo Angithi angezwa yebo kufanele iqale eqala ayivele suki iyokwenza lo icela kuphi kufanele icela lapha ekhaya ngithi kufanele phela ngaphambi ukuthi iyoza kufanele iqale icela ngithi uba lapha la ikhona lapha ekhaya komama ngithi sesicela kubani edalweni noma icela kwabaphilayo kwaphilayo okay angithi ukuthi nje manje ngifuna ukuyokwenzela ubaba kanje ngoba phela kwakho lokho noma uthi uyacela ayiceli into e-wrong leyo ngeke ithi yenze ngoba lengane ingayi la ekhaya ingane kamkhulu nogogo ngoba oqala umlanjwana awuguli awuguli umlanjwana umuntu omlanjwana ngeke ubone ukuthi ubangase igama ngazi mayingane isikhulile siyayimela siyakwazi ukwenza yonke into isithi ke ingane njengamanje ngifuna ukwakha umuzi kababa ngiqhubeke nesibongo sakithi kodwa ikhule ekhaya komawayo futhi ikhule ibiza isibongo sakuphi ekhaya komawayo yenze njani angithi mangabe kuganwa umuntu omlanjwana uma kuthethwa idlozi lifeli lithethwe abasekhaya kunina bakhe omalume bethethe bese beshiwa hafu okay bese sethethwa ke osuka kubo wakhe umfana bathethe omalume khona engahlawulwanga bathethe isibhedlela manje la usayagala ngithi manje okay bathethe ngoba lapha basuke sibehlanganisa idala ngoba lapha sekufanele isidala sakubo kwakhe simbheke nesakubo ngapha khawonina siqhubeke nokumbheka vele simbhekile kukena ke ukuthi ke uyathanda nokuphuma umuzi lapha ekhaya noma uyoqhubeka abe lapha ekhaya kukuyena futhi uma esafuna ukuthi isibongo sakhe uqhubeke sesekhaya komama koqhubeka sona njoba lithethe idlozi lishiwa ngezothi uma ngabe omalume semkhipha sebembophela ifindo kube ukuthi azimxa akaxa kwazi idala ukuthi azimazi ngoba wathethe idlozi ulokhuzana wakubo kwayise wakhe injalo nje Masuku mfowethu amazwi akho okugcina usuphothula inkulumo ongathini kubabukela emakhaya mayelana nendaba yesibongo indaba yokuthi abantu beqaphele isibongo ungagcina mhlawumbe abantu sebehlanganisana nosisi bakho thini isiyalo sakho ebantwini nasentsheni sakhulayo njengamanje isiyalo sami enginishiya naso babukeli sokuthi umuntu kufanele ahambe uma engazi imvelaphi yakhe ayihluphe azi ngemvelaphi yakhe ayihluphe nokuhamba kubantu ababukayo bemxoxisele indlela yakhe yonke into azi nomlando wakubo ukuthi imvelaphi yabo badabuka kuphi abantu bakubo ayihluphe lokho akwazi lokho phela engishoyo ukuze kwakheke isizwe kwakheke izwe yonke into ibe right abantu basebenze bephile abantu begana abantu belobolana abantu begana ilokho nje Sibonga kakhulu ba Masuku kuba nawe ohlele namhlanje na uxoxisana ngolwazi ngokuqhubeka kwesikhathi futhi sophinda futhi sibe nawe nakwezinye futhi izinhlelo zethu esinazo ngoba ngiyacabanga sigcile ukuba nazo sazoba